Uphila kanjani? Uphile. Yithi ufile. Uphi manje usisi? Cabanga kufika amaphoyisa lana wambopha. Hey, wakumthothi ngelo. Sawe wabulala umuntu. Ish, mfethu we have a common enemy, mfethu. Umpumelelo ngene. Kuba nompumelelo kafisa ukuthi bathumula ithambile. Epheka ngangenzelo wethu mina. Phela ngibona ukuthi ngaqoqa ukukhulwa ngiyeka benze lutho. Kodwa ngiyeka uqala. Sisi. Ngakula intando. Mana lapho. Ufuna ukuthi siphansi phezulu sifunana nombulali kaNtando. Uyasibuka noMelikahaya si-ethathe ngeinhlanya sibhekana nombulali kaBhuti kanti uyazi ukuthi wena sonke lesikhathi kahle yichilo noma yini lento enzakala kaNtulo ukuthi sifuna ukunukelwa igazi njalo mihla namalanga jana. Sisi. Untando yena lo ngambulala wabulala ingane yami. Akekho noyedwa la emndenini wethu. Wavele wangisiza. Ubani nomunye wangisiza nje. Bekumele uze kumina. Jana. Bekumele uze kumina. Ucabanga ukuthi uma uthula uthini la lele khona ingane zakhe ziphenduka indlavini uthi wena bekungamelanga ngabe igazi lamfowenu sezandleni zakho Jana. Uyenza kanjani? Bekumele uze kumina. Okay, umbulalile uNtando. Ngiya understand. Uhluthuleka inhliziyo. Ngiya understand. Mase kwenzile awuzi ngani kumina njengodade wenu uzokululeka. Jama. We understand ukuthi uyisibhale engciphene engakanani ngalento. Sisi, angiyazi ngincane ne. Kodwa yena azange nimbeke icala makabulala ingane yami. Ingane yami sisi, ingane yami. True colors show when your back is against the wall. They say bones buried deep and awaken spirits from oceans deep. And deep in the ocean, down in the valley, they just only think of you when you're gone. And deep in the ocean, down in the valley, oh, they just only think of you when you're dead. Lento Jama asuso wena wadlela uNtando umfazi. Isibindi sakhe emva kwalokho uyasuka ekhaya uzohlala endlini yakhe wakahle ukuthi uwe imbangela yokuthi uNtandokazi namhlanje umfelokazi Jama ngusisi wakho omdala. Bekumele ngabe yonke into enzakala empilweni yakho uyakwazi ukuthi ukhulume nami bengizokulekelela uyazi ukuthi ngilahle. Hawu Jama unesiqiniseko sokuthi akekho umunye umuntu owaziyo ukuthi wena ubulala uNtando. Mphendule ubani omunye wazi ukuthi wena ubulala Sisi uNtando. umuntu oyaziyo uyedwa u-128. Lima. Jama. Okay. Semua dah. Sangat bisa jalan tu. Sangat bisa. Okay. Lalu. Untuk bala belum aku. Ini sebutin. Aku umur berapa ni lah ya? Ngapa umbak? Kamu medical. Bayar dan masuk bulan Jama. Enda nyagi ngiseng bila-bila. Belum aku. Iwan bila semua aku. And next time aku nak ulang apa macam kau mana ada kamu buat tanya aku sesuatu. Ngiyawuzwa sisi. Lazo chuthi into le isagazi abantu la ekhaya. Wathola lesiga esinga sibuka noMelikahaya siphithizela phakathi phezulu. Okay. Jama. Inzenzani hayi.
Ene. King that. Yo, yo. Yini man? King. Yo. Wenzala. Ngiyaphumelela. Wenzala man. Hayi. Hawu, Zini. Yazini, bengithi le ndaba le ngizoyiyekela ngizokuyeka. Kodwa mase ngithatha ukucabanga kahle ngithi ngiyacabanga. Le deal yami nawe ayikho fair. Ngoba wena kukhona okuzuzayo, kodwa mina angizuzi lutho. Yazi kahle kahle ntombazane la intengo zami ukuyisho. Uthi ngelinye ilanga ngizosidinga isitsha sami back. And mhlazane ngikufonela ngicela ukuthi kungabi khona ukunanasa usibuyise immediately isitsha sami sezibana kulungile ke masizweni. Deep in the ocean, down in the valley, where you just only think of you when you're gone. And deep in the ocean, down in the valley. Babo. Ngithole emgwaqweni njengorubbish. Ngithole emgwaqweni njengorubbish Patrick. Kukhuluma nami kanjani sibheke? Baba mdala, ngizalwa umkhonto ngizalwa uwena. Oyibulalelani ingane yami Patrick? Yazimangaza bothi angeke ngithole. Hayi! Kusho ngaselani? Patrick ubulala uJune ingane yami. Ufuna ngenze njani? Ungayazi lengane mos. Patrick wenzani? Nginikeza excuse. Patrick ngone excuse yokubulala. Kufanele siyibulale lengane. Empire yonke ibizowa. So ingane yakho isevile umndeni wonke. Umndeni wonke usindile umndeni. Uyayithanda izingane zakho Patrick? Mangathi ukhona obulala oyedwa weingane zakho. Ngaqolela wena. Hayi, mphendule. Angisoze ngaxolela mina. Uxolela lakho liphakathi kwakho noNkulunkulu wakho uyayizwa? Ingane yami usungaze uyibulalela ubuthakathi. Umhlabelo. Uzinesibindi sokusho ukuthi ingane yami yafela ubuthakathi. Yo, bisiyanyiwa nje kule episode yanamhlanje. Jama Prince Nduli. Vuka. Ufunani la? Futhi ngikuphi la? Lokho wakwenza kimi. Uyazi kufanele wenze. Ubulali. Zibulali. Yazi tami ngizobathola lezi zinto lezi ezibulalisisa. Lamahelebha lawa awanasibindi. Ungazongitshela amase. Bantu lethu ka se isile go batla batho ba boleng ngwana gago. Bantu lethu. Motholi.
Kena bolele ngwana go ka go bolela. Senta nefa ke batloge. Ke o swang ka oli, ke o swang. Ngomphumela kena bolele ngwana ga go. Bako tata ne pheketse ya. Ngabe ngingale ngale. Uyakhohle uthini? Ngakubambela impilo zakho zonke. Angeke ngize ngikhulume nokuthi ubani babathuni. Uthini? Yenzani? Manje ufuna ukungibulala okwesibili. Yezayo lapho okwenzekayo emnyameni kuyovela nasekukhanyeni. Lala ngoxolo. Kganti dipuo tsele tsa time tse na bua ka tsona ke ba Sefeng? tsele tsa June. Mamela ne. Mamela eng? Mamela. Mamela eng? Mamela. Khala ke batla go bolela the problem ke every time exam go bolela papa rona ba phetse. Man secret tsana go jotseng yona. Ke feng man. Junior. Yo, Kwenzakalani? indoda mani mfana awugijima esibhedlela ngilandela amaphilisi ami yo. Uthini? Ufonela idoctor. Makoti wenzani? Wena uyizanyana wena. Hawu yini? Ufuna umtshela? Abuskanteni. Leti itletse mama khithinga ke batho go yintsa. Ke batla bolela one minute nnete. Wayikhuluma nje kuphelile. Ngiyakutshela. Akiri wa tseba gore sephiri ke sephiri. Nekutshepile man, nekutshepile no unoga lo wena. Ahle khale ke batla bolela. Umpiso sana le ditjatse go sa tseng. Ke yetsa ntho khale ke batla go bolela. Tsamao ka ditho tsa hao o nke o tsamaya. Fuck off. O ba le ke tsamae tsaka. Ke o kopa ke wa ntile ke o kopa. Ke reason. Ke o kopa sika tsi o baby ke o kopa. Re apatliswa next. Apatliswa next. Ke o kopa ke tlile go kae ba tlile. Ke tlile go kae. Ngoba lo mhlaba phila kuwo